Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje umhla ka-26 kuDisemba. Ilona-ke lisuku engilwaziyo kuthiwa usuku lwefemili. Hhayi-ke kahle hle zonke izinsuku ezefemili kodwa ngenxa yokuba busy nokusebenza kuba kuhle kube khona usuku oludedicate-elwa umndeni. Sibonge kakhulu kuNkulunkulu, sibonge kuNkulunkulu indodana uJesu Kristu, sibonge nakuNkulunkulu umoya ongcwele ngenkonzo yayizolo, inkonzo kaKhisimusi. Uma inkosi yethu uJesu yazalwa, nathi sazalwa. Uma inkosi yethu uJesu izalwe ngamanzi nangomoya ngaphambi ibuyele ekhaya, iqinisile mayithi ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni wezulu ngoba nayo iyisibonelo. He set an example and that is the example that we should follow. Uma sithi siyamazi simele ukuhamba njengokuba hamba yena. Ngeke-ke wena ungene ezulwini ungazalwanga ngamanzi nangomoya. Hayi, bengidlula nje ngendlu yakhiwa ngoba ziningi izinto uNkulunkulu azambulile ngale nkonzo nangasemva kwenkonzo engikholwa ukuthi sizodla sisuthe ngeSunday ezayo. NgeSunday ezayo sizodla sisuthe ngiqolise kakhulu. Ngithembise ukuthi songena emagameni enkosi uJesu. Cha, engathi akuhambi kanjalo. Ayiphelanga yayizolo ukuthi umbuso uzoba semahlombe akhe. Umbuso uzoba semahlombe akhe. Hayi kuthiwa hayi asixoxanga kahle, asili-exhaustanga lelo phuzo. So uma uNkulunkulu evuma, uNkulunkulu esigcina, sisazogida kuye uverse number 6. Umbuso uzoba semahlombe akhe ngeSunday ezayo. Waphuthelwa-ke wena ongekho ekhaya lezwe. Waphuthelwa wena oney'nkinga zakho esingazazi ukuthi ezani. Kodwa uNkulunkulu wethu uyasithanda akafuni sihambe ebumnyameni. Izwi lakhe amaHubo 119 verse 105. Izwi lakhe liyisibane ey'nyaweni zami, lingukukhanya endleleni yami. Hhayi-ke angiguqe sithandaze, sisondele kuNkulunkulu nangawo lo mzuzu. Sibonga kakhulu. Akekho bazi ukuthi mawuqala unyaka umhla 26 Disemba uyosifica sisaphila. Sasingakwazi lokho. Nanko omunye uzoqala maduze ngesonto elizayo uyaqala unyaka omusha. Asazi noma sobe siphila yini kuwona. NangoDisemba wakhona sobe sisaphila yini asazi. Kodwa kona uyaqala unyaka ozayo uma inkosi esasigcinile. Asigoqe sikhuleke ubaba uNsibande ufisa sixoxe nenkosi uJesu siyicele ngomoya wayo oyingcwele ibe phakathi kwethu. Baba sezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngethuba osinikeza lona, siyakudumisa ngendlela emangalisayo. Ngiyakucela-ke Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu, ngiyakhuleka. Iba nathi uNkulunkulu wethu onomusa ngomoya wakho oyingcwele, ukhulume uzambule, usifundise ukuthi yini ukukulandela. Yini ukukulandela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wami, akekho ofana nawe, akekho njengawe uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Makufanele sikulandele, sidela konke, sishiya konke bese siyakulandela. Ngoba sikwazi ukulandela wena sibe silandela omunye. Asikwazi ukulandela wena bese silandela uNsibande. Kufuneka sikhohlwe umuntu silandele wena. Sigijime sibhekile kuwe Nkosi Jesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, who is the author and the finisher of our faith. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ongcwele, qhubeka usihole usigcine, sinikela kuwena ukuphila kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Siyambonga, akekho njengaye, akekho ofana naye. Sizongena-ke ezwini lakhe. Luka chapter 9 verse 23. Yazi ukuthi bengibhala u-37.
23:37 bengibhala iphutha eningixolele kakhulu ngizolirealize namhlanje. Angazi ngaliqala nini kodwa u23 uxolo u23-27. Verse 23 wayesethi kubo bonke uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ngiyazibuza ukuthi yini uJesu afise sikhulume ngaleli zwi kulezi insuku. Yini indaba inkosi uJesu ifise sikhulume ngaleli zwi kulezi insuku. Izolo bekukhona abantwana bakaNkulunkulu abebefikile la. Libathintile izwi. Angizongena-ke kube sikukhuluma kodwa izwi lokulandela uJesu libathintile kakhulu. So bebe-responda kulona. Baqhamuka kwelinye ibandla. uNkulunkulu ukhulumile nabo kaningi ngezikhathi eziningi ezihlukeneyo. So bebezogcwalisa ukukhuluma kaNkulunkulu. Kodwa akushiyo ukuthi ngime. Kusho ukuthi akubona abokuqala nabokugcina labaya. Basekhona abanye. Wena uhlaleleni wena? Uhlaleleni wena waqinisa ikhanda? uNkulunkulu engane uyakhuluma nawe. Ufuna ukukhulume kanjani kahlehle angixoxele. Uyakhuluma kanye nakabili umuntu anganake. Athi ngibheka lelo verse. Ngiyalazi ukuthi likuJobe. uNkulunkulu uyakhuluma kanye nakabili umuntu anganake. Koze kube nini ungafuni ukunaka na? Hayi ngiyabuza nje. uJob chapter 33 ngiyambonga uNkulunkulu ngasheshe ngalithola verse 14. Chapter 33 verse 14. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye yebo nakabili umuntu engakunaki. Umuntu engakunaki. Ukhuluma kanye yebo nakabili umuntu engakunaki. Ngiyabuza-ke mina ufuna kuze kube njani na? Ngakhumbula elinye engicabanga ukuthi Jeremiah ngizolivula ezongithatha isikhathi. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla. uNkulunkulu wami ngiyakuzwa uyalifuna leli verse. Wakhuluma kumuntu. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla. Ngibekezelele bazalwane ngiyathemba ukuthi ngizolithola maduze nje. uJeremiah 22 verse 21. Jeremiah 22 verse 21 sengilitholile. Lithi ngakhuluma kuwe usenenhlanhla. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa. Lokhu kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwe izwi lami. Yathanda ukushuka. Jeremiah chapter 22 verse 21. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa. Lokhu kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwe izwi lami. Indlela yakho wasebusheni. Yazi ukuthi uNkulunkulu usazi bafowethu engakasibumbi. Uyazazi indlela zakho. Uthi umkhuba wakho nje. Uthi wena mayikhuluma nawe uthawuzwa. uNkulunkulu uyakhuluma. Uhlaleleni, ufuna umlandele. Ufuna udele konke, ushiye konke, uthabathe isiphambano sakho umlandele. Uzokwenza nini? Isikhathi siphelile. Uzongawuqeda umsebenzi obekelwe emhlabeni ngoba ufuna ukulalela. Uzongawuqedi bese uthini phambi kaNkulunkulu? Uthi ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa. Lokhu kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. Kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. Ngakho-ke uthi uJesu, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nokho-ke ake sivuleke siqhubekele phambili
kuvesi 57 bese siyaqhubeka. Laphaya kuvesi 57 kwathi behamba endleleni kuseku chapter 9 kaLuka. Umuntu othile wathi kuye, "Ngiza kukulandela noma uya ngaphi?" Verse 58. UJesu wayesethi kuye, "Izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu ayinandawo lapho engacamelisa khona ikhanda." Sisikhulumile kakhulu ngalokho ukuthi uJesu uyamangalisa. Uqhamuka umuntu uthi ngizokulandela noma uya ngaphi, kodwa uthi uJesu indodana yomuntu uthi impungushe ezinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kodwa yena akanayo indawo. Usethi komunye, "Ngilandele," njengoba esho kuwe nje. Yazi ukuthi uyasho kuwe uthi ngilandele. Wathi yena, "Ngivumele ngiye kuqala ukuyokumbela ubaba. Ngivumele ngiye kuqala ngiyokumbela ubaba." Ilokho akakufunayo. Ufuna ukungcwaba ubaba wakhe. Uthi uJesu, "Yeka abafileyo bembele abafileyo babo, kodwa hamba wena ushumayele umbuso kaNkulunkulu." Yini oyikhethayo phakathi kwezihlobo noNkulunkulu? Ubani osemqoka kuwe phakathi kwezihlobo noNkulunkulu? Ngiyabuza. Ubani osemqoka kuwe phakathi kwakho nonkosikazi wakho? Ubani osemqoka kuwe phakathi kwenkosi uJesu nonkosikazi wakho? Ngiqonda ukusho njalo. Ubani osemqoka phakathi kwenkosi uJesu nonkosikazi wakho? Ubani osemqoka phakathi kwenkosi uJesu nomkhwenyana wakho? Ubani osemqoka? Nkosi uJesu noma indoda yakho? Ubani osemqoka phakathi kwakho noma phakathi kwenkosi uJesu nezingane zakho? Ubani osemqoka? Ngifuna ukuzwa. Phakathi kwenkosi uJesu nezingane zakho nezidingo zomuzi wakho. Awufuni ukumlandela ngoba nakho usabanjwe umndeni. Awufuni ukumlandela ngoba umkhwenyana wakho uthi, noma ngoba inkosikazi yakho ithi, okukumelana nokuthi umlandele. Ukuthi ngixoxa indaba engangixoxa. Ngazi umama mina oshumayela ivangeli ngikhuluma nawe nje. Yayimelene indoda wayithatha uNkulunkulu wayenza yokipita, yashiya umuzi wayo omuhle, yayohlala emkhukhwini nentombi ngoba iphazamisa unkosikazi eshumayela ivangeli. Mina ngisho uJesu esimkhonzayo. Uzolahlekelwa yikho konke onakho. Ngiyakutshela mina, konke kuzolahleka. Ngakho bekufanele uma kulahlwa wena kuzobe kungalahleki ngoba uJesu uzokugcinela khona. Kodwa uma sekuze kwa-acta yena, just imagine, indoda enomuzi omuhle isebenzile iwakhile, iyawushiya iyohlala emagokogweni nesifebe. Ishiya unkosikazi wayo ngoba imelene nobizo lwenkosikazi. Mina ngikudonsa ngendlela, ungamelani nobizo lwenkosikazi. Ungamelani nobizo lwendoda. Ungamelani nobizo ngenxa yemali. Mina ungitshelile kulonyaka ophelayo, ngoba kulonyaka esikuwona nje obusuphela nje. Uthi ngifuna abefundisi abazozidela baphila impilo engcwele, ngibanike imali. Ngoba uma bephila impilo engcwele ngeke bakhukhumale ngemali. Uthi njengamanje abefundisi abathwele bagijima ngamajet emoyeni. Abafundisi abathwele banezindlu ongeke ube nayo wena. Uthi kodwa imina nje umnikazi wegolide nesiliva. Ukuthi abantu abangikhonzi ngobungcwele, abantu abafuna ukuhlala kimi. Ngiyafuna ukubenzela izinto zomhlaba ezinhle. Abanye babo ngenxa ungahlali ngokugcwele kimi ngiyabona uma ngeke ngabenzela bazohamba, bazokhukhumala, bazibone kwangathi kuvela kubona. uNkulunkulu uyafuna. Ufuna umuntu ozoma esikhaleni. uNkulunkulu uyafuna. Ufuna abantu ngenxa yokumlalela behambe ubungcwele akazobanika imali.
liphele leli gama ukuthi kufuneka uzuthwale ukuze ube rich, ngoba igolide nesiliva elakhe. Ake umlandele udele konke, dela konke, dela manje umlandele. Uthi uJesu ngilandele, wena usabeka izaba njengalothu usayongcwaba. Uthi yeka abafile bangcwaba abafileyo babo, wena ngilandele, shumayela umbuso wezulu. Verse number 61. Nomunye ke wathi, ngiza kukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala ukuyovalelisa abasekhaya. Ufuna ukuvalelisa, awubakithi, ukuvalelisa. Ngeke ngizwe abanye ethi umuntu, eyi, sengifuna ukuyeka ugwayi. Futhi ukuze ngivalelise kahle, funa ngibeke i-20 la noma i-30 la ngibheme same time ngiqede yonke ngoba ngiphinde ngisabhema. Uyadlala nje. Akuvaleliswa. Umuntu uma efika avalelisa, okwamanje uyedwa engimaziyo owavalelisayo. Abanye baseBhayibhelini, uPawulu wavalelisa, wathi sengiyanikelwa manje, ngikulwele ukulokuhle, ngijimele ibanga ngiqedile ukholo, ngiphelelisile. So, ngangisanda ukuyixoxa ukuthi umama wami wavalelisa. Bathi sebehlezi beqoqene, bethi usehambile, wavuka wahlala ngezinqa, waseyabhabhayisa ngesandla, wababuka wathi kubona bonke. Wayeselala wazivala amehlo, akavalwanga amehlo. NoPawuli-ke eBhayibhelini, ngiyacabanga ukuthi bakhona nabanye eBhayibhelini abavalelisile. Angikho sure ngoba bengakaze ngikucheck-e lokho. So-ke ngale kwalokho akuvaleliswa. Ngiyakutshela nje, ngale kwalokho kwalabo abanenhlanhla akuvaleliswa. Uthi uJesu, ngilandele, uthi lo munye ake ungiyeke ngisawuvalelisa ekhaya. Ibuza mina ukuthi wena yini esemqoka ikhaya nalaba bantu na? Yini esemqoka? Khona izwi engilibhekayo lapha kuMathewu. Angithemba uNkulunkulu uzongisiza ngisheshe ngilithole. La ikhuluma khona uJesu ukuthi uma ungadeli, ungalahli. Hawu, kwavuleka kakhulu. Uma ungadeli, ungalahli. Awumfanele wena. Awumfanele. Iqala lapha kuverse 34, uMathewu chapter 10. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Ngeke ngilichaze bafowethu, niyazi ukuthi uNkulunkulu ungiphile ukuchaza izwi, so sihlale la singafiki la ngifisa sifike khona. Verse 35, yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala. Verse 36, nezitha zomuntu kuyokuba ngabendlu yakhe. Verse 37, othanda uyise nonina kunami akangifanele. Nakho la ngijahe khona. Othanda uyise nonina kunami akangifanele. Angithi yibo laba bathi ngisayovalelisa. Ngisayovalelisa. Mina ngesikhathi uNkulunkulu engibiza, sengisho kaningi, ngahamba ngayoyihlohla ngayifaka phansi komunye umfundisi. Uthe la engikhipha khona, wathi uNkulunkulu, angifuni ukuthi uphathwe la emhlabeni. Angifuni ukuthi ngithi mangikuthuma bese uthi wena ngisazotshela ibishop lami. Uthunywa yimina, nguNkulunkulu, usazotshela ibishop. Bathi angifuni leyo nto. Ngifuna ungaphathwa, uzophathwa yimina la ngisekhaya ezulwini. So-ke uNkulunkulu uthi-ke namhlanje 37 Matthew chapter 10, othanda uyise nonina kunami akangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Thabathi isiphambano sakho umlandele. Mawungakwenzi lokho awumfanele. Athi uverse 39, ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. So wena yeka izinto uyekele enkosini. Musumtshela ukuthi ngisazofundisa izingane. Ingane zami isencane.
ngisazokwakha angakhile. No, awumfanele mawenze njalo. Wena mlandele, yena uzonakekela izidingo zakho. Uthi-ke verse 61, nomunye ke wathi ngizakukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala ukuyovalelisa abasekhaya. Kodwa uJesu wathi kuye, akakho othi esebeka isandla sakhe egejeni abuke emuva ufanele umbuso kaNkulunkulu. Obeka isandla egejeni abesebuka emuva, asingabuki emuva abazalwane. Hayi, asikhohlwe nje imuva. Mawuzuka uNkulunkulu uyakubiza, go and work. Mawuzwe ukuthi uNkulunkulu uyakubiza, hamba uyosebenza. Yeka ukuhlala nokudlala, hamba uyosebenza. Ilokho nje kuphela engizokutshela khona, ilokho nje kuphela engingakusho kuwe, ukuthi yeka ukudlala, isikhathi sokudlala siphelile. Sebenza kusesemini ngoba kuyeza ukuhla lapho kungesebenze umuntu. Kwasho iNkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha, wathi mangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze umuntu. Uma iNkosi uJesu yabona leso sidingo, wena yini ungasiboni? Uzoqala nini ukusebenzela uNkulunkulu? Uyakhuluma nawe, uyakutshela, kodwa wena ufuni. Nohlangana-ke ngosuku lokwahlulelwa, nami futhi ngigeza izandla zami, ngikutshelile-ke, ngikuchazelile. Ngicabanga ukuthi indaba yokulandela sesiyiqedile manje. Ngokuvuma kweNkosi sizoqhubeka-ke sengivule okunye uLuka. Ngokuvuma kweNkosi sesiyoqhubeka noverse 24. Uthi ngokuba yilo naloyo othanda ukusindisa, kucishe elifanele lesiphuma kulo. Othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakusindisa. Ake ngiguqe ngikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyathemba nihlezi kahle lapha emakhaya, niphumule, anile emsebenzini, kuvaliwe. Ngikholwa ukuthi noziningi umsombuluko abangavalile. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anibusise. Ubaba uNsibanda siyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga izwi lakho liyaphila linamandla. Izwi lakho libukhali kunenkembe esikandlangothi zombili. Izwi lakho lihlaba lize lahlukanise umnkantsha namalunga. Izwi lakho lahlukanisa umoya nomphefumulo. Izwi lakho lahlulela imicabango nezizindlo, ngoba kukho Nkosi okusithekileyo okungekho bala kuwena. Siyazithoba nangalomzuzu, sisize Nkosi sihlale silungile, silungela ukuhlwithwa nebandla, ngoba ungafika namanje nakusasa. Kungenzeka lo nyaka ufike sesisekhaya ezulwini, kungenzeka futhi singene kuwo lo nyaka, kodwa sikhulekela kukhona konke intando yakho malenziwe icebo lakho. Sinikela ukuphila kwethu kuwe, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande, usiyavalelisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe nangomndeni wakho, nangebandla uNkulunkulu akubeke kulona mfundisi. Siyabonga kakhulu. Nangabazalwane uNkulunkulu akuphe bona, siyabonga. Dumo lonke lungo lwakhe, sithi nje uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande signing off.